ukuthi athi mayisebuya akwazi ukureportela ukuthi bahambe kanjani kuyisimo sinjani yonke into. Ngizokala. Yeah. Kodwa sengathi ngaba ukugcina okulandela lokho izizalo emshadweni. Thina amaZulu sikholelwa ukuthi umfana uma esekhulile aganwe azala abantwana emshadweni. Awaphathwa namahawu. Amahawu. Abazokuwazikisa. Kuphathwa amahawu. Emkhomazi nje ngisho beyocela intombi. Ngesihle beza namahawu. Into. Konke phelela konke. Fikoliwa ngani? Amazo awayenzi ngokufana. Sukuphathelani hafu maqhamuza uphathi hafu benilwisa ngani phathi hawu lodwa nobho nesikhwili elani elokuvika ma benilwisa hawu ibhamzi khona hayi ke akukho lokho esikweni lethu kanti uyisiko mama isibhamu safika nabelungu. Bathi abantu uzobageze uzohlambulula yonke into esebekubisa futhi. Imikhuba yeyindawo ayifani ukwenza abantu akufani. Usonto ufuna uqala epolice station kanje namaphoyisa mawunjani mama ahlale fire isixwayiso. Yebo mfana isixwayiso ukuthi leyo ngozi ingenzeka le kodwa ama-cellphone ngoba khona seningawabiza kumaphoyisa ma kwenzeka. Imali lenkomo ushembe hawu yizo ezo maskandi. masingena nje emuntweni ebesethi hawu mne wethu nawe uyavuma ukuthi siyokhokhela ingane uvume kanjani ugazi losithukisa lwamaphumu futhi labantu yofuna yenzeke ngoba ngiphathele isibhabu esakhe emthethweni nje ukulindeleni uthi asiyogungula amathumbu sishiya umzimba wengane lachika baba isibongo kwachika amandla ngabusuku ibriefing angitholanga kahle mase ngiyithola ibriefing yokuthi cha inkomo zine lapha nezimbuzi nempahla yonke into wonke umabo wawugcwele lapha umembese manje masifika lapha kuthiwa kuyothenga ingane ngithi mina ingane ngabalethengwa ngosemtime umani uzalwa ubani uzalwa hayi intombi lapha kwamaphumulo eBhamshela hawo mana ngithengwa ingane ibhongcilelwane inkonyane lisancela unina uphi useyili walenqoluphi wathiwa hayi asifocus enganeni msindazo ngeke mfowethu mana umthandela kahle bokhana labo fana bokhana ngoba lengane mina uqala ngibuza uyenzeni lengane cha uma ngabe ukuthi kuyolokhu kunjwa angithi uyithola emtshitshini lengane uthole obvious afike futhi wayizalisa ingane masonto liganiwe anasimuntu manje umuntu owe-driver yanqola ebheke esihogweni uMasondo ngoba uMasondo umdala ushwabene nje manje futhi ngabe ukhomba abazukulu egcekeni uMasondo kwamanje uzombona sekhala ngenyawo nje ngoba mdala uMasondo so anginandaba nalichuno balingithuka nje kodwa ngekudala nami vele ngiyafisa ukuthi na ngiyovela emzini wendoda ethile ngikwazi ukuthi ngikhiphe lokho ngikhipha nami ngisondeza umakoti kodwa nje iliyangithuka ngale nto leyo selinamathele kimi nje liyanyanyisa ke vele nje yalazi ichuna ayikho umuntu ongazi kuniyanyanyisa manje ke ukugaganwa kwamasondo ebephila nomthandeni usuku nosuku lokho kuyinkohliso embi ngoba akasona isibonelo esihle ngosohlangothini lokwakhumusi mina phela ngihambisana nalo komsebenzi lokho ukuthi kuyolokhu kunjani cha phela mkhulu makunjalo sengakuhlenga lokho nganjani na inkinga eyiwani into engiyisaba lapha ya uma sifika sithi sizobhunqula amathumba lengane sihamba nawo sizothi yenzeni ngane
cha eyoniwe yithi yabona 1 2 inhlamba ngoba la igane indawo lengane ayindawo ingane oqale nayo yakithi ukuthi umuzi wakhiswa abafaba ngeke ke sivume ukuthi siyothuka umuzi wendoda lapha ya sithi sizothenga ingane ekubeni kuyingane yokuqala le kumaqhiya kuphinde kube ilensizwe ngoba ngithi awu insizwa yona ngingakhuleka kakhulu uma ngizwe ukuthi khona ngoba igama legcokama igama likaMthandi ngeke libuye liphele masuzela umfana so ke sayiplana ke lento la endleleni savumelana nomchunu ngavuma ukuthi cha hayi so makhisa kanjani umfowethu masilokhu sizoganga sizokhipha umuntu amathumbu akulotsholwe lapha Msindazwe lomfana hathi nginokuza zafonelwe lapha siyomemeza mina ngalokho ngizosela ngaphandle komuzi uqade fela yenzeke lapha fela ke ushiya uthi ngoba usonile usogijimisa umthondo phambili lapha na wayona ingane yabantu ngakho ke sinaka amahlawulo esizowahlawula ngawo bese siyamemeza sizwe ukuthi ngempela umnumzana lo ligcina isibasa ke sithini mali kaqondiswa yithi izo liyaqondiswa ubani sithi simele si mina nginankinga ngibona qashana mina ngincenge yabona mina ngincenge ngeqiniso ushembe kulwami lalela ushembe ngiyakutshela boka yabona ngamane mina ngishela ngizosala ngahayika kulapho mama lapho ababambula imeqolo kuyicala ukuthi ulale nengane yabantu engakazithintwa awubonje isibula ngayo indoda incane lengane bese wena ngoba phela uyise kulengane wena uyayikhulisa manje uyikhulisela ukuthi ithathu ubani uzobe usuyidiciza nje ngaphandle kwesizathu ngakho ke uyise wawo leyo ngane onelungelo lokuyiqhubha ise lapho bese thatha inkomo zakhe lokho kuhlawula lengakho amahlawulo engabalelwa elobolweni ngesizulu sakithi nangesiko lempilo ngoba ukuhlawula ufana nokuthi wena isijeziso sokuthi uthuka umuzi wendoda uthuke umuzi wendoda ngakho ke nansi inkomo uthukele uthuka ngisho umama wakhona ukuthi okusho ukuthi akawenzanga umsebenzi ukuphi manje hayi man ayithuthi impela mano ikuphi lokho mfana umantu ayi lapha sihlukene ngeyimoto indlela lapha ni trick lokho lamaphanga ngicela lewe shembe hayi nikuphi njengamanje nikuphi Sithatha nje indlela epaper amshele sotho ngathi. hawu laba bantu bakwaqhisa iphambano Azaqena bebheja ngcothi zophithana naphambili. sisine problem ukuthi manje sizoba nama delays kanti emzini womuntu kahle kahle kufika ekseni manje siyabona uzofika emini so uma uzofika emini ushithi uzodelela hayi amawalo dengezi kanti so lomfolo wadukuza ukuthi wathi kuwa amaphumulo lomfo wakrema indlela yakhe yokuya amaphumulo andikhanjwa ngenye udengezeke olwamgaxelisa sengilethe 2 hours unifuyile maphanga kodwa njena nje ukuthi uChristmas ukwenza njani ungagcina umpofo kakumina ushile nje manje ngathi mtsinsile Ngiyazama mlazo nje ngifika shinga lesiteka athi ngiyazama ukukhola angatho. natso ke inkinga asiphuthumele bafethu sile kakhulu kufanele siphume futhi maye ngasaphumanga ukuthi lapho kuzoba nenkinga aqala ukuthi hayi kungenziwa basasidinga izo hezo maskandi yawisha iti live ambo uba kimali ame matolke live ambo
Ukhokha imali yami ema-tollgate. Ushayiti live angibone. Ukhokha imali yami ema-tollgate. Ushayiti live angibone. Ukhokha imali yami ema-tollgate. Wesengikhumbula umntanami. Umntanami angifika uthi baba. Umntanami angifika uthi baba. Ngikhumbula umntanami. Umntanami angifika uthi baba. Umntanami baba madlanga lusuku siyakhuleka ekhaya khuleka ngesithole khulekela ukuzocela isihlebe sihle sokwakho umuzi imbali siyikhombela ekhaya kwathi suka kwathi uyaza omanqele ngamqala ukumemeza ngiqojeme hayi ngaze ngagcina ngama ngakhothama nje waqala ukuthi hayi kungenzeka basasidingi la sikhuleka ngempamvukazi emaqanda kawayiba sikhuleka ngesithole esibafazi bewela siphinde sibejole ngeshobe good sikhuleke ngehemu hayi kodwa kuthe muva hayi ngabona na ingane izosicela besathiwa ngingenise ngaphakathi ongena phakathi 200 so keep up 200 grams ukhipha eminyango uzokunika wena kuthiwa nizokhipha la eminyango niunike mina mase ngiyongenisa endlini so ukhipha la njengamanje basonto lethu 200 mntaka baba sondela ndodakazi sangena safike ke saxolisa ukuthi kwaba nokungahambi kahle kwemibiko siyabonga ukuthi sihloniphe masicela Nkosi yami ukuthi ngoba senze ongesikhona sadubelana sodwa ngoba besikhiphe imoto ehamba neimpahla sathi ayiphume ngo3 ekseni yona yavela yafika mayifika eStenga ngokuthi yazi kuyoka amaphumulo yafika yamanje imgwaqo emaphumulo umuntu akakubonga ukuthi uma ngabe senazi ukuthi impilo lendoda isehamba ngawo amakhamera asikuthathe bakunjalo asinendaba thina kodwa mina nabakwamadla busuku angihlangani indaba zamakhamera okwami ngiqondisa usiko ukufuna lwenzeke oluqonde ngqo okwamanqele nokwaqhela usho ngayo bandla ngendlela nje osho ngayo siyabonga masibona kufika nina ke la nami ngizobonga ukuthi hayi laba bafuthi basebenze bahamba njengoba kwakulindeleke njengalela langa la nqunyiwe usho ukuthi lokho kwangabe sevele nabasebenze bahamba kusho ukuthi njengoba sengisele ngiyiwandi nokunye-ke kusho ukuthi-ke ababe bizile ukuthi kuyafuneka khona lana ngazi-ke noma mhlawumbe kukhona enibaphathele ngize nakho yena inkulumo esaseyikhulume nabakhwekazi bethu akusesiyo sesiqondisa ukukhuluma ngoba izinkulumo ezazifike kuthina ifike ngentukuthelo zazingekhona lokho okufanele abe siyakuzela la ekhaya kodwa njengamanje baba esikuzelela manje ngosuku sizoqinisekisa ukuthi amabala akokhisi yawageza namhlanje siphinde sigeze intombi zesigodi ngokuhlonipha lesizwe siphinde futhi ngoba seza ukuthi umuntu wasemzini wethu umuntu wemoya sigeze amagobongo ngokusemthethweni bese sizwa ukuthi isitsha sika baba singakanani bese sithatha kusukela lapho sibuyele emuva sesophinde sibuye ngokusemthethweni mawukuthi njoba sibize lezo zinto sibizele ukuthi mhlambe mawukuthi yena uyenze ukuthi mhlambe angaqhubeki nokumthatha njoba mhlambe kubeka negama ukuthi umuntu ofuna ukuthenga ingane kanjalo athola ukuthi akamthathi lezi zinto ngeke sizithole mase thatha omunye umuntu ingakho sibiza kanjalo ukuthi lezi zinto esifuna kufanele ziphume futhi maye ngasaphumanga
kusho ukuthi lapho kuzoba nenkinga. Qinisile umnewethu konke asekubekile kunje ngoba kunjalo kahle hle nje banibona nathi sikhona nje ngoba sizokhulekela isihlobo esihle kwakhe umuzi manje akusadlalo salobole ngazi cha impela sakwenza impela lokho salobole ngazi yena ubusy nje uya enjoya angaze useyindoda uthathe indaba isingumzali sinomfazi nimisele ngokulobola kodwa nikwazi ukuqala nje vele niqhamuze niqhube inkomo vele niqale nihambise ngohlelo yebo ngiyabona njengoba sikhona thina sakhile la inkinzo nasiphasikudluke la sifuna into eqondile thina bese sizothumuzeliswa ingane thina la asifuna bafana bala safuna ukuhlonipha manje sikhala impela ke manje sesizingaza la ekhaya ayikhala impela manje ashemba akubona ukuphila kwabantu lokho bayisintu babhinqa yabona nje she over according to me she overqualified ukuba umkamthandeni hayi no ngibe happy kakhulu indlela abasimukele ngayo nangendlela abathokoze ngayo nabo ekuthenini kwenzeke lolu hlelo oluhle kangaka bafike kade kukubanyana bekwatile kodwa siphume sihleka sonke basiphatha kahle futhi akukho kube kumbi nobaba kade kuthiwa hayi alifakwa hayi usimukele kahle abakhwekazi bethu basimukela kahle kubangabikho la kolube khona nomndeni futhi wakhona ukhombisa ukusijabulela kakhulu usithokozele kakhulu nathi sathokoza kakhulu nje okukhomba ukuthi umndeni ophilayo Angikwazi nami ngizothatha uhlelo lenkandla ningawazi emdletsheni nihambe ngohlelo oluthini ungangicwenzi ngithandela uma ukukhuluma into okukhuluma imiqondo mayifake ungafake inhlamba